Hayibo wazubalo yamfana. Sawubona sisi wami. Yebo. Waziwamuhle. Ngiyabonga. Sacela inamba yakho phela. Uzoyenzani? Ngifuna ukuthi sikhulume kabanzi. Khuluma manje. Ngeke ngikwazi ukukhuluma manje. Igama selibuzile kodwa. Cha bungalibuza. Sacela ubuza ubani igama? Uthu. Igama lami Maspheri. Sacela inamba yakho phela. Ya mawugathi. Ya. Namhlanje uphumile namhlanje awuyivalelanga. Ya ngiphumile. Cela imali yami ke. Iyalahleka. Mawugathi ngicela imali yami. Iyalahleka imali. Wena mawugathi wena ubona isilima ubona mina eh? Qinisile bu. Bona isilima ubona mina. Qinisile anginawo amanga iyalahleka ngempela. Kanjani? Angiyakutshela ngazi nami kanjani. Mawugathi awase ngiphetheni la. Ngiyakubona uphethe isibhamu. Ngifuna sibeke la kuwena. Cha. Ngifuna imali yami ngemoto ngifuna sibeke la kuwena. Iyalahleka imali. Mawugathi sizokudubula sizwana. Awucanga ngidubule kodwa iyalahleka imali angazi kanjani. Ongidubuli bani. Yazi nawuhambe futhi la. Okay. Kaze ngibuyele umqondo. Ngimthanda vela lona makufiwa ngiyofela khona noma ngathi uyangiloya sengizomthandela kona lokho ngimthanda ngivela lona makufiwa ngiyofela khona noma ngathi uyangiloya sengizomthandela kona lokho. Unjani so? Ngiyaphila. Sorry ukulindisa yeso. Okay. Awusho ke Masphero, ufunani kumina? Uthi ngifunani kuwena? Eh, ufunani ngoba phela ngiyabona ukuthi khona into oyifunayo. Cha Thu, mina ekhaya ngafundisa ukucela, hhayi ukufuna. Wafunda usucela. Manje yini ozoyicela? Ngizocela uthando lwakho yezwa. Mase kuningi uthando lwami, uzongiphathisa okwani? Mina ngizokuphathisa okweqanda yezwa. Maphesa, cela uyicabanga le nto ade uyisho. Uyangivumela ukuthi ngicabange? Obvious ngiyakuvumela. Anything for you. Ngiyabonga Masphera, ngimale ngihambe manje. Okay, uhambe kahle. Enye into ngizokutshela efonini. Sawubona. Awu njani usufikile Slindo? Slindo. Awu Slindo. Okubuza ungazelaphi futhi? Ngomqhele nje mina. Mqhele, ayi mqhele wami akekho nje bhuti asisona isangoma. Hayi bo Slindo. Ayi, Sothi didekile. ngifonele mina manje. Didekile Ngifoni yami bhuti. ngeringi. Asimfonele. Ngini yabona? Eyi, usiyena umqhele. Uthatha inamba wrong, ngeke. Ndondo ngoba ngoba ngiyasho nje ukuthi ngifonelile. Awudidekile bhuti ngeke. Ehlisa umoya. Ehlisa nje umoya ngisiyena awusiyena umqhele. Kumqhele nguSlindo. mina Slindo, Umqhele wakephi? Wakho. Wami, mina nginomqhele nje mina Umqhele ngitshela waSlindo. ngezangoma. Umqhele waSlindo. Slindo udidekile akusena uSlindo lo shuthi omunye uSlindo. Slindo suyangiphika. Suyangiphika. Akamancane. Amancane nje. Slindo amasimbani. Ah, Ey, nginomqhele nje mina bhuti. Mekuhluleka ukuthatha indaba zakho uhambe la. Uhambe nje. Ungalobu lobu uzokhuluma indaba ezithini la uSlindo Slindo wani? Ngimazi umqhele nje mina bhuti. Amantombazana Ehlisa nje. manje. Yes, amantombazana manje. Hamba vele ngincengi. Awusengimtholile. Sandwa yini? Hey Masipele. Sho sho sho. Qhamuka ngala manje Masipele. Kade ngihleli nothi ucabanga. Hayi jwayela wena. And ngimshelile. Wow, nesibindi songitshela ukuthi wena uhleli notho. Ya poison uzokwenzani ngalokho? Ntombi yami nje utho mfethu. Ngihlala lapho mina. Hey, wena fanele ubazi abantu kahle. Akhumbule mfana mayishaya ngama Masipele. Ya, ngisayikhumbula. Ithole-ke mfana. Ngisayikhumbula and ngisafuna ukupheka. Ufuna ukupheka Masipele? Ya. Hayi inkinga bafuswe ngayo ukuthi ngibele lapha. Woza ndoda. Oh. Hayibo! Hayibo, hayibo, wasumshaya phela. Hayibo! Hayibo! Shayisa njengengane yezona mfana. Ingane ngishaya kanjena ke ke mina. Hayi, that. Eh mqalo usufikile. Ya, sengifikile. Ikade kulindile nawe. Awuhlale edabeni, mfethu ungibizeleni la. Uyamazi uMahlangwane? Ya, ngiyamazi uMahlangwane. Eyi yazi uMahlangwane. Wavele walahlekelwa ifoni endlela engayiqondi yazi. Indlela ongayiqondi. Ya. Awuchaza ndoda, kwenzakalani? Ya ngani noma uzothi umlingo noma yini lento eyenzeka nami angiyitholi kahle lento yabo. Manje nawe wena singafuni ukukhuluma. Eyi wena njengesangoma mhlawumbe ungakwazi ukubona ukuthi kahle kwenzakalani. Khuluma phela. Awubambe la kuqala. Yabona-ke la mfana wami, ulifaka njalo. Quzula umuntu. Umuntu uma ephethe ifoni, uma umquzulile, iza ngakuwena ifoni yakho. Ha ha ha. Ungalikhiphi-ke leli bhande. Yazi lo muntu akuvesana ngenza ezinye iy'manga. Kwenzakaleni? Nothi ngithola ifoni ngithola imali. Hawu mfana wami, yazi ngikhohlwe ibala indaba yemali, kodwa kuyadiphenda, uthola ifoni noma imali. Hayibo. Sho kanje? Ngisho kanje. Usho ukuthi uma kuhlangene nje kuzotholwa yimina. Obvious, kuzotholwa wena. Yo. Hayibo. Yazi kodwa engiyibonayo kahle kahle. Yini manje leyo oyibonayo? Eh. Kahle kahle futhi ngiyayikhumbula futhi lento yabo. Kodwa ngishiye endlini yabo. Hayi baba. Kodwa Hayi ngishiye baba. endlini, kodwa ngishiye endlini singakhumbula yabo ngishiye isitofu lapha nabo siwu6 manje. Eyi, ngaze ngishiye endlini ngiyabuya. Kwenzakalani ngalo mfana lo? Ithi ibhande lami. Ngoba ngilale nalo, ngathi ngiyavuka lisekho. Ke ngithi ngifunela umakhosi. Umakhosi. Yase mfesane kwaba khona inkinga ye. Ngilale nebhande ngathi ngiyavuka lisekho. Hey, ingoba ade nginesiphithiphithi lapha ekhaya, hey. Uthi angikhululeke. Khululeke, ngikhululeke kanjani mina? Hayi bo, uthini manje? Bandele ngimina emzimbeni. Uthini lo? Umakhosi musukudlala ngami. Usho ukuthi ngelisabonakala nje selingimina egazini. Yazi nithi ngicraye ngomunye. Mangihlangana nomuntu ngamquzula. Zomakhosi. Zethi. Suyalazi manje iqiniso. Owami umbuzo uzokwenza njani? Yini ozoyenza manje? Ngoba phela kulele kuwe manje. Hayi phela mfana uqhuzulini. Zisho. Yini? Uqhuzulelani? Uzowenzani? Uqhuzulelani? Uzowenzani? Uzokubamba wena mfana uzobona. Eh leli shangane leli. Yes, senginamafoni amabili suka. Singimashini. Ah, angishana ngomfana. Eyothi ngiqhubeke ngidlala ingoma. Ayibo ifoni yami. Yona mfana. Ye wena. Iphi ifoni yami? Mawugathi. Ya. Ngithi angixolise bhuti yabo. Okay. Izolo kukhomba isibhamu. Uxolisa kakhulu. Ayikho inkinga nalapho. Awusuxolisa. Kodwa Mawugathi kodwa efuna uyibuza ke mina. Enjengani? Ngesikhathi ngikuthumile ubani ufuna washayisana naye. Wazi ngani ngoba wena wawungekho? Mawugathi awukhohle lokhu ukuthi ngazi ngani. Una ngiphendula ukuthi ubani ufana washayisana naye. Unkanyezi. Unkanyezi. Uhlalaphi unkanyezi? Hlala la ngaphezulu. Uyakwazi kubo? Ya ngiyakwazi. Yazi ngifuna ngithathe ngibeke kubokelo mfana. Okay. Asambe Mawugathi. Sambeni. Ye wena. Hayibo. Mawugathi. Ya. Uhlala lo mfana. Ya uhlala la. Awungene umlando. Buya Mawugathi nawu lo mfana. Uyena lo. Wena wenzeni wena? Wona ngiqhuzula wena. Waqhuzula Ya ngize ngiphethe imali. ngomhlaba nini? Ngisakhumbula. Lalela Nkanyezi ufuna imali yami ke mina. Imali yakho yiphi manje? Imali othatha lo mfana uyami. Eh wena ngikaze ngithathe imali kuwena. Phikani. Nkanyezi ngazi yonke into mina. Wena moshayisa umuntu into iyasuka ize ngakuwena yonke ifoni imali. Eh wena wekho amaphawa la wena manje. Mina uqonda ukuthi mina nginamaphawa. Nkanyezi ngifuna imali yami. Ah, Funa imali yami Nkanyezi. wena wena wena. Ngakhwatha mina. Wangiqhuzula imali Lalela ke wena ke. Kodwa la kusilisa amafoni lawo. Wenzani? Wenzani? Ufuna impama wena? Mawugathi thatha ifoni. Ufuna impama wena? Thatha ifoni Mawugathi. Hamba la. Uyalwa ngisho ukhona isibhamu eh. Awavuka wena. Baba. Wangisabisa. Hayibo. Lo mfana nje ngokusithela ikhona nje akasekho. Basobha naziphi izilwane? Ayimele ngimthole lo mfana noma kanjani ngeke. Hey. Mayogathi. Azobe ubhuca amafoni awu-2. Hayi mina ngisazowathola ngeke amafoni ami. Ngisazowathola amafoni ami mina. Eh zethu. Eh Mawugathi. Hey ngibonga kakhulu hey lento ongenzele yona. Hey ngiyabonga hey. Hey ngijabulile le phone. Hayi sengizokwazi ukufaka inamba zey'ngane manje. Hayi ngcono Mawugathi masujabulile mfethu yabo. Ya. Namba ethi angixolise nje kakhulu lento engayenza ukuthi ngakushaya nokukhomba isibhamu izolo. Okay, hayi khululeka ngoba sengithola ifoni nje hawu sengizofaka inamba zey'ngane. Hayi ngcono Mawugathi hey. Hey usungisizile bo. Hey. Ngathemba ukuthi asiphinde sixabane yabo. Hawu ngesiphinde.